Awuthi kancane mshana. Hayi manje. Musa nje ukupha. Oh, uthengelwe yimpi ice cream? Ekumele vele ungumshana. Vele nje ungithengana. Uzogcina ngokuyibheka ukhotha amalimi. Kodwa ikhotha malume. Uzongilinda nje la ngize ngicede. Ayizwa. Mnandi ne? Yayizwa. Uzwe? Mshana, uthi phela kancane mshana. Hawu, liyashisa ilanga. Ayenzeki leyo malume. Yebo, uzothengela umshana bese ufuna ku. Hawu, ngithenge imali yokugcina phela manje. Ufuna ukuzwa? Hawu. Ngizokusesakasibili nje uthi ukuzwa. Yezwa. Abana nokubanda malume. Yayizwa. Eyahamba le malume. Ususe lento lapha phambi kwami. Yekuyithole malume. Ngizoyithatha phela. Uzothenga imali yami phela into le. Ngeke malume. Ngizoyithatha phela. Ngeke. Asuyaphapha phela manje. Phela nami ngomile, ungibona nje ngingomile ice cream. Ngiyakuzama. Uyithole malume. Uzoyigcina ukuyibheka kabi. Izwa nje. Uzoyibheka malume, bheka nje. Futhi ngunoma nje ungazibamba la uthi nje ugwinye namathe. Kodwa mshana wami, mshana wami, kodwa first born yami. Hayi lutho malume, lutho, lutho. Lutho nje. Chinchi. Wena vele omele nje uthengele umshana wakho. Uwe nje. Malume, nakho kwakho. Bheka la nje, uyibheke yabo. Ufunde nje lamagama la malume. Awuthi la ice cream. Man. Malume, Kanti kwenze njani awu? Malume. Ukuncisha nokwani kodwa? Bathiwa ingathanda ukuthengela ingane ukudla mina. Awubuke uyangincisha manje mina. Malume. Malume wabantwana. Awungimele kancane, uyangicasula, uyangicasula. Malume wabantwana. Uyangicasula mfana. Ngizoyithatha ngoba.